Rest, rest bafowethu, rest. Hey, hayi ngikutshela ukuthi mfethu wavele wakhipha isisi. Hayi ndoda ngakhuluma ngedwa mfethu. Hmm? Wathula kangaka? Yeah? Ucabangani yini? Wathula kangaka? Eyi mfethu angani noma ngiyacabanga noma ngiyaphupha yini mfethu. Hayi ndoda ukuthi yazini, khuluma mfethu, ungafeli ngaphakathi mfethu ngoba lento yakho uthi uyaphupha noma wenzani? Ngaphakathi? Eh ndoda ngaphakathi. Ngaphakathi? Eh. Hayi bo ngaphakathi kanjani? Sisemnyango nje la. Ayi wena ubuqala ingqondo yakho. Qhubeka, qhubeka. Irish got the bass loud. Yeah. Ningahambi ningalali. Awu, mangingakaze ngiserious mfethu. Uyangichaza yazi. So manje awusho yini ngingalichaza la mina? Cha, ngichazwe. Chaza. Hayi, angichazwe yilutho kuwena. Cha nje ukuthi wena ngichaza. Ngisanganele ngikhulumela nonsense, shisa ilanga umyancane. Hawu. Kathi mina ngitheni mama? Awe mama yimi ngikuthengela ishibobo. Buka phela. Bengithi mina ngizokuthengela ishibobo yabo? Gebe? Ya, iyo nto engizokuthengela yona ukuze nawe uzohlala nje okwelami side mama yangibona kodwa. Hayi bubhuti abantu, kwangathi udlala ngami nje. Yini ngisola? Cha mama buka phela yazini. Every day wena into ozoyithola ishibobo. Yakaburuza yasedebe. Kukuwena ukuthi ufuna yini. Kodwa nje iyona yonke into ozoyithola le. Ngavele ngakuthanda-ke yazi. Hawu usho ngempela kanje? Serious. Hayi bo mama. Azini into yami nawe ngibona ngathi isiqondile. Yazi sini? Samsendlini. Yazi ukuthi kusho baba? Khululeka njengoba sengishilo nje. Sambili. Makhaza nje Aye machita. Hamba kanjani lapho baba? Iso. Moja moja moja. Hayi, uyasibingelela ngoyihamba necherry. Hayi hayi wena vuba uyibona mona ngoba umjite ushaya uphaya nje. So Ngeke awuthole. ah uzokushaya kodwa. 2 hours later. Ungubani? Ungubani? Ungubani wena? Hayi. Yemba sithana yami. Ntwana yami ugrand. Mfethu ushayile kodwa Hayi bo, lapha. kathi mina ngubani? Mfethu, tshela intwana mbushaya. Ah ushayile, mungozophika ushayile. Baba, ngishayile mina izoda. Izoda. Oh shit! Hayi yona yona ime. Yazi. Hayi yona yona yona. Hayi ntona ushayile uphaya ntona lo. Uphaya ntona lo. Wena phela wena vele ke wena. Mazi lapho nomona. Mfethu, hayi mfethu unomona mfethu, unomona. Yazi mfethu sasinyeka nje bese sihambeni hayi. Sinyeke mfethu. Hayi nawe uzowuthola uphaya ngelinye ilanga. Mane nami bafana bami. Hawu. Ngenza isilima la ngeke ngidlale laba mina ayibo. Hawu, angisona isilima mina bangenza udinosaur umuntu engashayanga ushaya ngenkani futhi kumele ashaye ngenkani. Straight makhwenkwe bathi ayadelela amakhwenkwe ale ndawo ayadelela.